spiritual attack. So namhlanje ngizobheka the weapons to fight spiritual warfare. Izikhali ufuneke ube nazo uma ulwa impi yakomoya. Amen. Kakhulukazi ngizoquote nje amavesi amaningi akakhulukazi bazalwane. Amen. Ngoba bengibheka nje i-research ekseni ukuthi ifiye ne-war kuthiwa u-85% wezinto esiwarisheya ngazo azenzeki. Kulo 85% bese kuthiwa u-15% wazo only u-12% uyenzeka, kodwa wenzeke ube ngcono ngendlela ebesicabanga ngayo. So it's only 3% wezinto esiwarisheka ngayo ezenzakalayo zibe njengoba zenzeka. So siba nesikhathi esiningi sokwarisheka ngezinto okuzogcina kwenzeka u-3% ngoba out of 15% wezinto ezenzekayo zenzeka ngendlela maselo 12% kuthiwa wenzeka ngendlela engcono kunale wena obucabanga ukuthi izoba bad ngayo. So only 3%. So isikhathi esiningi siwarisheka ngezinto engaba siwarisheke ngazo. Sikusaba izinto engaba sizisabi ngoba into isabayo into engakenzeki ngoba ngimuntu masusesimeni saya sekisidingo sokuthi uyisabe sekufanele kubhekane nayo. So ifiye into ukuthi usoyibukela le ukuthi uyayisaba uyawarisheka ngayo. So kuzoba nesikhathi ukuthi ke silwa kanjani ke siba naziphi ke izikhali zokulwa nefiye. Oqala bathi i-past testimony bazalwane, ubufakazi ngake ngakhuluma na before, ubufakazi onabo ngoba ngicabanga ukuthi nje empilweni akekho noyedwa umuntu ongenabo ubufakazi. Just ukuthi masukufiye uyabukhohla ubufakazi onabo ngempilo yakho ngoba akekho umuntu othi mina angaze ngibe ngene esimini ngibona uNkulunkulu engisindisa, kodwa masungena esimini uyabukhohla lobo bufakazi lobo. So kubalekile ukuthi ube njalo ubugcina ubufakazi bakho nobunyeke obufunda eBhayibhelini ngoba kunobufakazi bakho ngempilo yakho, kunobufakazi ke futhi ebunye sihlezi bufunde emavesini njengaleli nje u1 Samuel chapter 17 verse 37. So uDavid lana uzobhekana noGoliath. So mezobhekana noGoliath ngendlela uGoliath ayeyiyo wesatshwa yiwo wonke umuntu, but uDavid la uphethe testimony ukuthi lo nkulunkulu wangisindisa eBhereni waphinde wangisindisa engonyameni nakulomfilisti lo usazoba khona. So whenever you approach uhlangana nefiye iba netestimony ukuthi okay ziningi izinto enginazo engafakaza ngazo uNkulunkulu akwenzile ema akwenza kusibanibani wakwenza kusibanibani. Uma uNkulunkulu akwazi ukusindisa amadoda awu3 esandweni somlilo nawe usemgod ozokwazi futhi nami ukungisindisa kulesimo engihlangabezana naso. Amen. So into ebalekile ukuthi uma uhlangabezana nefiye khuluma ukunqoba phezulu kwefiye, bathi futhi lezi zinto lezi musugcina uzikhuluma engqondweni kuphela ziphimise ngomlomo ukuze zikwazi ukumanifesta ngoba into ogcina uzikhuluma engqondweni ukuze zimanifeste zisho nangomlomo uzirepeat nangomlomo ukuze kuzokubonakala ukuthi ngempela you believe to this ngoba ukube laba abafana laba abasho ukuthi uNkulunkulu ungakwazi ukusindisa kusho nje bagcina engqondweni yabo mhlambi kwangeke kumanifeste because usekushilo ku-announce kubantu ukuthi lokhu kungenzeka uNkulunkulu wathi na kanjani lokhu ngizokwenza. Amen. So kubalekile ukuthi ungagcini ngokuyicabanga engqondweni le nto yakho kodwa isho nangomlomo ukuze ikwazi ukumanifesteka. Amen. Okunye i-silent ukuthula nje la Izaga 17 verse 28 uthi nesewula lapho sithula kuthiwa isihlakaniphi ovala umlomo wakhe ungoqondileyo. So isalem bazalwane iweapon enkulu kabi ngoba uJesu la kuthiwa mabe accuse isiphambanweni bembeka zonke izinto kuthiwa kazange aphendula wavele wathula. Ngani ngoba bazalwane uma usempini and then ubebe accuse nga something noma uhlangana noma ngabe nje uya ukiphimbi
The moment ukhuluma bayabona ukuthi okay umqondo wakho ungaka nokuthi wena ukangaka, so ukuze sikwazi ukunqoba kufanele size kangaka. Kodwa uma uthule abawazi ukuthi ucabangani, abawazi ukuthi uyingozi kangakanani. So umuntu azazama ukuthula ukuthi ayi khona ngicabangela konokubi lo wathula kangaka, kanti uma ukhuluma yena umuntu ekukala ukuthi yazi bengimsaba ubani, kanti akukho lutho yabo. Kanti the moment uthula wakhiwe iphonyo ukulwa ukuthi umuntu ugcina engazi ukuthi lento accuse ngayo noma lento azanayo uzokwazi ukunqoba ngani ngoba uthulile nje wangasho lutho. So ingabheli nesiwula uma sithule thiwe sihlakaniphe ngoba akalivezanga uvo lakhe. Amen. Okunye the promises, 1 Corinthians 10 verse 13 iqhubeka ithi kepha uNkulunkulu uthembekile akakuvuma ukuba nilinge okungaphezulu labazalwane izithembiso uNkulunkulu engena kusona nje ubesho nje umamkhanya ukuthi wathembisa wathi niyoze niguge. That is a promise ukuthi uma uhlangabezana nesimo sina ukhumbula isithembiso phela ukuthi uNkulunkulu wathi siyoze siguge sibe impunga esithwele. Kusho ukuthi lesi simo lesi angeke singibulale ngoba kunesithembiso uNkulunkulu anginike sona. Amen. So nala kuleli verse uthi uNkulunkulu anehlelwanga ukulinga ongangaphezulu ongingawabantu. Kusho ukuthi kucommon ko wonke umuntu. Uthi kodwa uma nilingwa angeke kube ngaphezulu kwamandla enu. Kusho ukuthi ilinge singena kuzo i-test uNkulunkulu akubonela ukuthi le uzokwazi ukuyiphasa. Uthi futhi ngiyonenzela indlela yokuphuma kuko. Kusho ukuthi uma wena usubona ukuthi indlela ayisekho bheka phela kuNkulunkulu ukuthi okay ngazi ukuthi mina lana sekumnyama, kodwa ke ngoba wena ungumqalisi nomphelisi wempilo yami ngiyazi ukuthi kukhona ozokwenza la. Mina amathemba sephelile, ngicela ukuthi ke kube uwithemba lami lokugcina. Futhi wethu futhi akuseyilokugcina elokuqala nelokugcina. Uma ukuthi uthembele kuNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi babubusisiwe abathemba labo uNkulunkulu nabathemba labo linguNkulunkulu. Kusho ukuthi alikho elinye ithemba, ukuthi ithemba lakhe likuye futhi linguye. So kubalekile ukuthi ithembiso zikaNkulunkulu noma ngabe uhlangabezana nasiphi isimo, gcina ithembiso ukuthi ngiyazi isithembiso zikaNkulunkulu ukuthi unamacebo amahle ngami, imicabango yakhe mihle ngami, so lesi simo ngeke singibulale. Amen. Okunye bazalwane i-community ibandla. Umshumayeli 4 verse 12 futhi nakuba umuntu ohlula yedwa ababili bayakuma phambi kwakhe nemiqo emithathu ayishishi ukuqashuka. So uma uhlangabezana nezimo, uma you pray alone ugcine ukhathala endleleni, kodwa uma uconnected ebandleni, uconnected kubantu kuyathwalisana. Lethi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke. So la uyazi ukuthi ngesikhathi emkhulekela ngesineke ngokuhlanganyela benhliziyo yinye, bekhuleka ngenhliziyo yinye, ba-achieve lento ababeyifuna ukuyi-achieve. So uma ukuthi unezimo izimpi obanazo, thinta abazalwane ukuthi nyangamanje ngisesimeni mina ngokwami ngiyahluleka ngingedwa, and then abazalwane bazokuseka, bazokunika amandla, bazokukhulekela ngesineke ngamunye lawo wakuhlanganyele nakanjani iyanqoba. Iculo kaKefa Semenya lithi lo baba lo wayenengane zingezwani wase ithatha inyanda wayihlanganisa wathi manje lenyanda lena nengiphulele yona zahluleka. Wasethi ke wayesehlukanyisa inyanga wanika ukhuni ngalodwa balodwa bakwazi ukuliphula. Sethi uma nihlangene angeke ninqodwe nayisitha. So uma ubona wena ukuthi uwedwa akwenzeki, hlangene nabazalwane kanjani abazalwane bazokunika amandla uzonqoba. Amen. Okugcina i-obedience. John 14 verse 23 uJesu waphendula wathi uma umuntu engithanda uyagcina izwi lami. Obedience is very important. Obedience is a very powerful weapon ngoba
uma ulalela nokulalela izwi likaNkuluNkulu uyobusiswa ekungeneni nasekuphumeni kwakho. So ayikho into ebalekile uma uyikholwa njengobedience, and iobedience akufuneka uyenze phakathi kwabantu ngoba nakuphakathi kwabantu. Even uwedwa ekusitheleni uma uzazi ukuthi you obey izwi lenkosi, uhleli emgomeni kaNkuluNkulu, ila uNkulunkulu ezoreward khona ukuthi ngisho noma ungekho phambi kwabantu uwedwa ekusithakaleni uyakwazi ukuthi lokhu kuyinqobo kaNkuluNkulu, mina angikwazi ukuzithela kulento, na kanjani uNkulunkulu ezimeni ongena kuzona uyakulwela. So khona into emsebenzini ebalekile uma apply ukuthi uyakwazi ukusebenza unsupervised. So nasezweni kaNkuluNkulu ufuneka ukwazi ukuthi ufunctione unsupervised, kungagcina ukuthi uzokwenza ngoba naku phambi kwabazalwane, phambi kwamfundisi, phambi kwebandla, noma uwedwa ekusithekeni uzazi ukuthi unemgomo yakho uwedwa umuntu ukuthi mina ngumntwana kaNkuluNkulu, ngihlala phezu kaNkuluNkulu, ngenza intando kaNkuluNkulu noma kungavumi, kodwa noma inyama ingavumi kodwa ingqondo izokwenza lokho okufuna wena intando kaNkuluNkulu. Ngiyabonga.